Dimos Manzoto Thokozela eshisayo noma isimo simanzoto. Sanibona ngane zakwethu. Bafowethu, nawu umcimbi, indumezulu-ke umcimbi le. Indumezulu le yomcimbi, umbuso wamaciko, umcimbi ebekulindeleke emehlweni wabantu ukuthi ungabi nasici nanesisodwa, not even one sici. Yabo? Ngenxa yani na? Ngenxa yokuthi ibile khona imicimbi kulonyaka yaba mthathu. Mother of all, khuphuka nezakho, impucuzeko. Yonke leyo mcimbi yaba namaphutha ahlukahlukene. Umcimbi nomcimbi ubunephutha elihlukahlukene ebekubukakala umhleli womcimbi okuyilo mcimbi obukade uyizolo obulindeleke ukuthi ungabi naphutha ngoba belihlekwa iphutha lomunye, bekugiywa ngalo iphutha lomunye, so salindela ukuthi awungabi-ke nephutha ngoba wona besilindele ukuthi uwona mcimbi ozokwenza kahle kunawo wonke. Ngenxa yani na? Yey'nkulumo ezivela kubahleli bawo nabalandeli bawo. Yabo? Asilwi, asilwi. Akuliwa nje nhlobo. Yabo la uma ungase uthi kuyaliwa impela angabe ukhuluma iphutha. Shuthi uma ukuthi ngabe kuyaliwa kushuthi thina besingazi ukuthi kuyaliwa. Besiy'tshena ukuthi phela njalo umcimbi uma ukade ukhona kuyakhulunywa ngamaphutha awo. Uyabuya uze la ku-TikTok uzokhuluma ngamaphutha awo. Yabo? Besilindele ukuthi thina lo mcimbi at least uma uba nephutha awube nephutha lawo lihlukile, ungabi nephutha oke walihlaba phambilini wona, okuyi-time management abalihlaba lapha kwi-mother of all. Balihlaba lapha kwi-mother of all. Kwenzeka kanjani-ke ukuthi into owayihleka ikushaye nawe? Uqhuzulwa kanjani yitshe owamhleka omunye umuntu elimqhuzula ulibona? Uqhuzulwa kanjani lelo litshe lelo? Yabo? Asili, siyakhuluma. Siyakhulunywa, kuyakhulunywa. Bahleli bemcimbi, ninonke bafowethu, yimbi lento yenu. Yimbi, ngizonibala nonke kodwa yize ningakaze nikhulume nonke kodwa bahleli bemcimbi, uma uzazi ukuthi uwumhleli womcimbi, bafowethu, ukulwa kwenu kugcineni kunina, siyekeni thina abalandeli, sikhipheni ey'ngxabanweni zenu, sikhipheni lapho. Umhleli womcimbi akangabonakali nathi ekhuluma ngento eyiphutha lomunye umhleli womcimbi. Uyasimema ukuthi sibone into omunye umuntu, akuyena wonke umuntu ozothanda lento ozoyikhuluma, akusiyena wonke umuntu. Omunye uzoyibuka ngeso lokubheda. Akusiyena. Noma ngabe suwenza into enhle kangakanani, ukhona lo ozothi yinhle impela into yalowa, kodwa usemnakelani-ke lo munye, especially umuntu ongamnakile. Especially umuntu osuke engakunakile. So bahleli bemcimbi ngiyacela mina bafowethu ukuthi ngiyacela nikhule, nikhule. And enye into esengiyibonile la emculweni wamaskandi, uke ulandele ingxabano yabaculi, uthi uyathola into nawe engeke uze uyixabanele nomunye umuntu. Angazi bafethu i-pride eninayo ukuthi eyani. Angiyazi i-pride ekumaskandi, kumaskandi kubhizi kugqugquzelelwa ukuthi kuxatshanwe, kuhlezi kuzoba khona iy'nhlangothi ey'mbili. Yini ningabumbani bafowethu nenze into eyodwa? Ninonke-ke kumaskandi. Noma ningaboni ngasolinye, yini ehlula ukuthi thina ningazivezeli? Uze ube neqeqebana labalandeli abakulandelayo wena njengomhleli womcimbi. Kufanele kube khona abangaphesheya, kube khona iy'nhlangothi. Yenziwelani leyo nto bafowethu? Yenziwelani leyo nto? Yenziwelani leyo nto leyo? Ngoba wonke umuntu le nto isikhombe ngokusobala ukuthi wonke umuntu unephutha lakhe. Umuntu uyothi naye segiya ngephutha lakhe kube ngathi uyahlukunyezwa. Kube ngathi sithunuka amanxeba, sikuthinte kusamanzi. Bafowethu, bahleli bemcimbi, iyekeni leyo nto. Iyekeni iy'ngxabano zenu bafowethu, deep down nani niyazi ukuthi Ezinye zazo ningakwazi ukuxolelana. Yekeni leyo pride, ikhipheni. Ihamba leyo pride ize izofika nakubaculi. Ihamba ize izofika nakubaculi. Uthole ingxabano yabaculi incane. Uthi uyabuza kuthiwa incane. Yinto encane abahlulwa ukuyilungisa, encane. Bahlulwe yini? Omunye uhlulwe ukuthi ngiyaxolisa. Bafowethu aniyazi nina leyo nto la ngumaskandi. Aniyazi, angazi ukuthi buphi lo mnsizwa nithi niyaphusha, anikwazi. Omunye alikho iciko, akekho umhleli omcimbi okwazi ukuya komunye athi mfowethu ngiyaxolisa nakanye. Nifuna kuze kusuke amakhosi, kusuke iy'gwili, kusuke obani, banihlalise phansi nixolelane. Awukwazi wena ukuthatha ifoni umfonele uthi mfowethu ngiyaxolisa, mfowethu singayilungisa kanjani le nto? Bafowethu anikhule kumaskandi. Khulani bafowethu, khulani, khulani. Mina ilonto engifuna ukuza nayo, khulani. Mhleli omcimbi, mculi, khulani. Kwazini bafowethu ukuphilelana. Aniphilelani nina. Anikwazi ukuphilelana nina. Anikwazi ukuphilelana. Anikwazi omunye umuntu ukuthi athi ngiyaxolisa megxoba omunye ikhona. Aniyazi leyo nto nina. Aniyazi leyo nto.